Asante. Bahlulele. Nkosi. Sihla. Kene. Sesikene. Emuswani. Hallelujah. Emuswani. I so wish I had time. Bengiyochaza into ukuthi intoni ibandla. Thina sobane ebandleni. Intoni efuna uNkulunkulu ngebandla. Ibandla likwesiphi manje isigaba. uNkulunkulu ufuna kweyiphi level. Awabazalwane. Ngeke abuye uJesu. Ibandla li-operate kwinkazimulo yayizolo. Kumphoqa uNkulunkulu ukuthi ibandla abanye le ngikhuluma sebeyizwile alendise kwinkazimulo engcono kunekade sihamba ngayo. Usemayibuye uJesu abuye sixetshuliwe eyintweni ezimaterial simkhonza kwidesert la kungekho manzi khona. There are things ebezingeke ziwe ebandleni sisekule nkazimulo. Abanye bayi-understanda le language engiyikhulumayo. Abanye ba-attached ezindlini zamasonto. Akukho wrong ukuba sendlini yesonto, kodwa kuyingozi ukukhonza indonga. Ngingumfundisi wase-Faith Mission. Kuyingozi ukuhamba ngento yeskill yokuthi wagcina kunje kodwa kade wahlukana nokuthanda kangaka. Njalo makuthandaza uqala ucabange ukuthi konje kwenzakalana emthandazweni. Cela sifundeni iBhayibheli. Mhlambe uMan of God fanele sikusho ukuthi uJesu uyabuya uzolanda ibandla. Ayindonga zamasonto. Uze kumzimba. Nika komangiza la kuyangiphoqa ukuthi ngithi uNkulunkulu le I fully understand ukuthi ngeke ngiyise ezulwini. Le kuma kanje. Kodwa into engiyise ezulwini ama fruit of the Holy Spirit. Sengimile kanje. Ithelo zikamoya zimpoqo. Awusanibonani. Yinto ikhuluma umfundisi Empangeni. Ngoba thina la asazi indaba eyithelo intoni iyithelo. Uyakwazi ukushumayela kodwa iyithelo zikamoya zibe zingekho. Shumayela ubuhlazo nenhliziyo embi. Kunabantu ongakwazi ukubabingelela. Kodwa uma kwipodium ngiyanibingelela egameni likaJesu. Masebenza kuwo one by one awusathinteki. Awusanibonani. Awuthi ngiyikhulumele into ethi ngiyamthanda uJesu wayithinteka. Nale fanele ngiyikhuluma bangazi ngophinde nginibone nini. Amen. Wafanele uyibheke nalento ethi uhamba nje amandla akho kwenzakalani. uJesu lithi iBhayibheli kwathi nje kusesixukwini wathintwa ilosifazana oyekade nesifo somoya. Yaba? Uthi ngizwa amandla iphuma kimi. Khona ongithintile. Ngikhuluma nobani namhlanje kuseni? Ukhona ongithintile ngizwa amandla ephuma. Uthi uJesu ngiwazwile ephuma. You know bazalwane. Ake ngikhulume nabantu ababizwa uNkulunkulu banikezwe assignment. Whenever uhlangana nabantu abanezimo ezahlukene kuba khona amandla axebukayo kuwe aya kubo. Uyakuphoqa ukuthi ubuyele kwi-closet
awusanibonani sanibonani ntambama phela sanibonani nani bazalwane musana ukushesha nimgxeke umholi wenu uma kunamandla angasabonakali kufanele uunderstand into ethi wafika unjani akusona yini isimo sakho esimenza abe nje yo musukushesha bona bonke abazongizwa musukushesha wenza ama meetings musukushesha ukhulume ngaye uthi ngangimaza egcotshiwe kodwa akasekho nje fanele ubheke abantu akade bemsurroundile abantu abahlangene nogqobo lwakhe abanye bafike behlangene nama-altare ey'mpondo bathinta umphetho wengubo abanye imopho yokungaphumeleli bathinta kulo mphetho wengubo ufanele ungabi nawo amandla why you be so judgmental why you shesha ukukhuluma kangaka you must go to the word just kule sixuku khona ungithintile ngizwa amandla esuka tell me in one sermon noma kwinhlangano eyodwa how much more yena almost every Sunday and every Thursday kunezimo ahlangana nazo asimqedi namandla wayungayi naye kwicloset uthi uNkulunkulu ngibona abantwana bami zonke izinto ihlangana unjena nje kungenxa yami yimina ngimthintile bengilandelwa ikhesi bekungashadeki kwakukhulunywa uthi akekho umuntu oshada ekhaya kodwa ngabona ngishada akhona la ngithinte khona lo ngimthintile uNkulunkulu uyisala amandla kuye ngoba kunqaba ukumapho wasiqalakiso phezu kwempilo yakho sibhekeni iBhayibheli bese siyahluka ningizwile kodwa athona solishila ibandla bomfundisi uyabanda sukhohle ukuthi wafika ulandelwa isiqalekiso esasinamandla kabi ubanda nje ubandiswa ile case owamthinta ngayo amthandazeli into yenza uhamba ukhuluma ngaye siyambonga uJesu wakwazi ukuma esixukwini bengakakhulumi ngaye kuthi hayi kade ephulukisa akasephulukisa wami uJesu wathi hayi ngisenawo amandla aphumile khona ungithintile abafundisi abona hayi le authority yokuthi hayi amandla wekho sibafuna besevile benjalo sifundeni ke ungasambiza uMama Mashaba sisi ungasambiza uMama Mashaba abefile chapter 16 from verse 1 abathuneli chapter 16 from verse 1 kufundeka kanje siyathandaza njengekudala izivalo zomuzi waseGaza uSamsoni wayeGaza wabona lapho isifebe wangena kuso kwathiwa kumaGaza uSamsoni ufikile lapha bamhaqa bamqamekela ubusuku bonke esangweni lomuzi bathula ubusuku bonke bathi makube sekukhanyeni kokusa kwaba phakathi kwamabili wafuka phakathi kobusuku wabamba izivalo sesango lomuzi nezinsika zombili wazingcothula kanye nomgoqo wazibeka emahlombe akhe
wasikhupulela esiqongweni sentaba ephambi kweHebron. Verse 4. Kwathi ngasemva wathanda owesifazane esigodini saseSoreki ogama lakhe linguDelilah. Amakhosi amaFilisti enyukela kuye athi kuye, miyenge ubona ukuthi amandla akhe amakhulu aphi nokuthi singamahlula ngani ukuba simbophe simnqobe. Kusho amakhosi aseFilisti. Wona wangeni njalo empini, angithi siyakhumbula. Athumela abantu bese wona ayahamba yabaleka. Angabi khona empini. Njalo uma kuyiwe empini wona ayaqashisa ukuze angangene empini. Amen. Funda uverse 6. UDelilah wathi kuSamsoni, ake ungitshela ukuthi amandla akhe amakhulu aphi nokuthi ungaboshwa ngani unqotshwe. Verse 7. Samsoni wathi kuye, uma bengibopha ngezinsika eziyisikhombisa ezimanzi ezingakomi, ngiyakuba buthakathaka ngibe njengomunye umuntu. Ngifuna ungiphuthumele ungiyele uverse 10. Wayesethi uDelilah kuSamsoni, bheka uhlale ngami wangitshela manga, ake ungitshele manje ukuthi ungaboshwa ngani. Verse 11. Wathi kuye, uma bengibopha ngamakhoda amasha okungasetshenziswanga ngawo, ngiyakuba buthakathaka ngibe njengomunye umuntu. Verse 12. uDelilah wayesethatha amakhoda amasha wambopha ngawo, wathi kuye, amaFilisti aphezu kwakho Samsoni. Samsoni abaqamekeli babehleze kamelweni eliphakathi, wawagabule ezingalweni zakhe njengomucwana. Verse 15. Wayesethi kuye, ungasho kanjani ukuthi uyangithanda nxa inhliziyo yakho ingenami na? Usudlale ngami kathathu, awungitshelanga ukuthi amandla akho aphi. Kwathi lapho emcindezela yonke imihla ngamazwi akhe, emgqugquza wakhathazeka umphefumulo wakhe kwaze kwaba sekufeni. Wamtshela inhliziyo yakhe yonke, wathi kuye, akuthintanga mpuce ekhanda lami ngokuba bengingumnaziri kaNkulunkulu kasesizalweni sikamame. Verse 18. uDelilah wabona ukuthi wayemtshelile konke inhliziyo yakhe, wathi uma wawabiza amakhosi amaFilisti wathi, yenyukelani kalokhu ngokuba umtshelile yonke inhliziyo yakhe. Verse 23. Bese siyathandaza. Amakhosi amaFilisti abuthana ukuba hlabele uDagoni uNkulunkulu wawo umhlatshelo omkhulu, athokoze ngokuba athi, uNkulunkulu wethu unikele uSamsoni isitha sethu esandleni sethu. Verse 24. Abantu bambona bamtosa uNkulunkulu wabo ngokuba bathi, uNkulunkulu wethu unikele esandleni sethu isitha sethu nomchithi wezwe lakithi obulela abaningi phakathi kwethu. In verse 25 mfuna lolo. Kwathi lapho izinhliziyo zabo sezesasile bathi, mbizeni uSamsoni ukuba sidlalele. Bambiza uSamsoni esentilongweni, wadlala phambi kwabo, bambeka phambi kwezinsika. Verse 26 bese siyathandaza. Samsoni wathi kumfana owayembambe ngesandla, ngivumela ukuphatha izinsika indlu emi ngazo ukuba ngincike kuzo. Linguwe liphilile. Have your way namhlanje kuseni. In Jesus name, amen. Mhlawumbe before ngoduke bengizothi
uNkulunkulu sekunikezile isolution ukuthi nje wena ubhekela kuncono ngakhona. Bible lithi uSamsoni uzelwe uManowa. uNkulunkulu wafika ngengelosi kuManowa. Wayifika ngengelosi kuManowa uthi Manowa ufika kunkosikazi kaManowa. Uthi uzakhulelwa ekade enyumba ke engazali bazalwane. Uzokhulelwa uzala indodana. Iyokuba umNaziri. uManowa ke ubengekho ngenkathi kune conversation phakathi kwengelosi kunye nomfazi kaSamson. Mayifika uManowa wathi bengicela ukuthi lo muntu kaNkulunkulu kade ekhuluma nawe akaphinde futhi abuye ezekimi. Enye sermon leyo bazalwane yokuthi balekile into ethi ungafika ujoyine ungamzwanga uNkulunkulu okhulumile ekhuluma nawe. Ungafike ujoyine usho ngazi ilimi ungamzwanga umnikazi welimi. uSamson wathi anginayo inkinga nemessage kodwa ngicela umnikazi wemessage aphinde abuye ezekimi. Umthandazo wethu kulezi insuku ukuthi weNkulunkulu ohambe noPaul, weNkulunkulu ohambe noNgida uphinde ubuye uzokhuluma nathi futhi. Lento sisalelwanga kuye safika iqhubeka. Umyalezo esifika uvela uqhubeka. Kodwa kawuphinde ubuye uzokhuluma nathi. uNkulunkulu kaMphostoli uPaul awuphinde ubuye futhi uzokhuluma nathi. Akukho right inkulu ukuthi sifike umlayezo ukhona siqhubeke kuwo singakuzwanga wena mnikazi omyalezo ukhuluma nathi. iBhayibheli yafika ingelosi kwaba njalo. Yabo ingelosi kuManowa yathi nkosikazi wakho simvakashele ngempela. Uzozala uqambe uzozala ingane njengoba unkosikazi wakhe enyumba. Leyo ngane yoba umNaziri kaNkulunkulu. Siyasazi kabazana istory sika Samson. iBhayibheli to cut it short la sifunde khona uSamson impilo yakhe iassignment awayenikezwe uNkulunkulu kwakukuba aqede ngamaFilisti. Angithi kunjalo. Now iassignment yakhe yahamba isikhathi ingakwazi ukuphela ngenxa ukuthi wayengakwazi ukubamba isource yempi. Sure. Wayengakwazi ukubona noma wayengakwazi ukubabona abapheshi bodweshu. Kwakuthi njalo makuyokolwiwa laba ophaka impi bacashiswa amakhosi aseFilisti. Uthini mama Mashaba? It was not a mistake ukuthi uSamson aye emathangeni kaDelilah. Kodwa kwakunecebo lokuthi kwakufanele kusishulwe amakhosi aseFilisti. Ayingeka siphuke ukuba uSamson wayekade engagundiwe inwele. Ngoba kwakufaneleze uSamson mangabe engasenawo amandla kube ila isondela khona empini. Uthini umama Mashaba namhlanje? Yabona lempo obhekene nayo into eyenza ukuthi uqhubeke u10 years nayo awukakayibambe impandeni zayo. Ingakho every year ungena 30 days fasting fighting impi eyodwa. Mhla kwasuka inwele zekhanda lakho sengiyathandaza ungayi kwilogo yebandla, ungayi kubantu abakhulu abagcotshwa kakhulu, kodwa ubheka umfana oseduze kwakho.
oseduze kwa noma ungagibela itaxi uye Potchefstroom uthi kunomama othi uyathandaza umama Mashaba isolution ayikho khona umfana oseduze kwa uphashila yena kodwa uma engakusondeza insikeni raphakhaya phashila yena akekho kwilevel yakho kodwa uma engakuphushela insikeni ungaqeda ngamakhosi asefilisti akekho kwilevel yakho kodwa uma ungampheka uthi ungimapha isondela insikeni kuyeke ukuphasha kwakhe. Come on. Samson sangabe sabheka into ekule subona ma wayengasanamandla waletha umfana ingako kuwe kusondela abantu abangenamandla obaqediwe ngabo kanje abakusondezwa abantu abangenamandla kuzoseshulo lento omkhulu bakhe abafa bengaqedanga ngani wena udinga uyeke ukutatazela yeke ukuthatha amakhwantamu uyayifuna kude lento iqala seduze mhlambe mawunyuka nje entabeni uthi weNkulunkulu angiyibona isolution awuyovela angithi uyovela phela uyovela ulizwi uyovela umafunga angajiki sanibonani isolution ayikho kwi-emblem isaduze walento idelelile angani wena kunabantu ongathandazi nabo abangekho kwilevel yakho sengiyagoduka kunabantu ongathandazi nabo awazi lo mama oshiyo Thongwane mayengakubamba ngesandla nje uyosephuka lento ekade yamile owazalwa ikhona olwa nayo noma sowukhona abangasathi uyanikela nasi impondo ze-altari la uzalwe khona yini ngilandele impondo zokuhlupheka ngibe nginikela kweshumi kunomuntu ekufanele ngibambe ngisondele insikeni kunama-Philips aplantwa ngidinga ukubamba inkosi yala ikhaya kumpofu ngidile kube kanye iBhayibheli lithi lesi sambulo singesethu kunye nabantwana bethu ucobo oludingayo akulona olinamandla ukuze ukwazi uku-overcome lithi iBhayibheli wathi mayiqeda ukumkhonda uDelilah wase yathumela kuyeka man of God ingoduke wathi ngicela kulandwe nalabo ekade bengeze empini bafike amakhosi asefilisti twacelebrate wahlatshela uDagoni kade celebration yahlatshwa ngawo lezi inwele ogundwe zona akulona iphutha kodwa uNkulunkulu ufuna ubambele igeneration ezayo sanibonani bazalwane ufuna ulwele igeneration ezayo ngingayikhuluma inlento ethi insindiso moyifeyile manje isizukulwane esize emva kwakho ngeke sikwazi ukusucceed asimile ngoba yonke into ihamba kahle but we are fighting for our kids sasilwela into ethi lento omkhulu abahluleka yiyo we want to overcome it sifuna noma sesingaphansi kwethuna awunoma bengakholwa kodwa amathambo kaEli akwazi ukuvusa itu bahluleka bona angihambi ngoba kunemali eningi basangela ukulwa
generation. Sangiyathandaza kade yafika isolution. Bamba le eseduze kwakho, awudingi ukuya kude, udinga nathi nje umfana. Qedile bazalwane, ivamile ke provision kaNkulunkulu ibe ngaphansi kwestandard sethu. Njalo uNkulunkulu mayizoletha isixazululo, uletha into engithi mangithi ngiyayibheka ngithi abantu bazothini mangihamba nalolu hlobo labantu. Waye uNkulunkulu ahlele efuna ukungihambisa nalo mama oneyicathule eyitshekile ohluphekayo. Njalo uNkulunkulu mayiletha isolution uvamile ukuletha into engaphansi kwakho. Kodwa niyangizwa bazalwane, uNkulunkulu mayizo-attend isimo sakho. Sanibonani bazalwane, leyo nto noyibuza kuPhawuli. uPhawuli lithi iBhayibheli wathandaza kathathu, wathi akususive lalikade lisenyameni yakhe ngengichaze niyazi ngokwenzakalani. Ebeka izandla kubantu ababekade bephuma ubomvu emehlweni besinda, abantu abagobile beqonda, kodwa masekufika kuye kungenzeka imiracle. Lithi wathandaza uthi uNkulunkulu susive lisenyameni yakho. uNkulunkulu, my grace is sufficient for you. Umusa wakho ukwanele. uNkulunkulu mayifuna ukuletha into okuphakamisa wena, akazokuletha abantu ababhekile. Oma mashaba bagcwele kwipost bangangabi isolution yakho. Phuma kwizinto ezayivuthiwe, awukalaze khona la iduze kwakho. Sangiqedile bazalwane, phuma koma mashaba, phuma kubo. Mhlawumbe bengizothi ungabafonela ngokubafonela. Khona lo mama, khona lo baba ekufonela uye naye entabeni, ongakazovela kwipost. Khona lo muntu ongaziwa ekufonela kubamba kusondeza entabeni, ekufonela kubamba kusondeza ensikeni. Akaziwa yena kodwa unamandla akukuphushela ensikeni. Akanathayikhi yena kodwa unamandla akukuphushela ensikeni. Akanalo igama yena kodwa unamandla. Singama ngenyawo. Breakthrough yami ayikho kuma-colleagues yami, kodwa kuwe i-breakthrough yami ngingaba ngoshumi nowaziwayo, kodwa uma ngingathandazela uwe khona izinto ey'ngenzeka. Uma ngingathandazelwa nguwe khona iy'ntaba enginganqamula kuzo. Awunalo igama kodwa uma ngingaya wena ngami kuNkulunkulu. Ifuna lento akade ayisondezwa kuwe, uyidinaya ngenxa
ihlanganisa inahlanganisa nalona into yenza ngiya kuye uyayazi insika sangifuna ukuyenzekela angiyi kuye ngoba ngifuna ukujuma ngifuna imali engisaduze kwensika sesiyathandaza naba mangcwele mathakhaya oze kubo babambe ubuzobaletha kuwe labo ne-appointment nabo babambe uNkulunkulu labo ze kubo babambe uNkulunkulu. You have already provided nangamandla kuyensikeni sesingavala uNkulunkulu akekho inathi uNkulunkulu bengicabanga ukuthi ukugundwa kwayinwele bese kuphela kwami bengazi ukuthi khona into esengenzeka angizi